iy'nhlanga ney'nhlanga kanye kuzo zonke iy'ndawo lapho kuthe kufinyela khona le video, ngiyabingelela. Igama lami nginguSithombiso ngenkwaKaNdlozi. Ezemidlalo engikuphathele zona kanti namhlanje zimi kanje. I-Kaizer Chiefs izotholana phezulu namhlanje kanye namaZulu FC uma ligamanxa ihora lesikhombisa ntambama eMoses Mabhida Stadium. Umbukeli uzokhumbula ukuthi i-Kaizer Chiefs le ihlezi kunombolo 6 ku-Betway Premiership. Uzophinde ukukhumbula ukuthi iMpufane ibihlezi kunombolo 1 ngesonto ledlule emva kokunqoba umdlalo wayo obuphakathi kweMoromo Gallants ngamagoli 2-1. Ebese ithola amaphuzu 3 kanti wona amaZulu ahlezi kunombolo 12 emva kokunqotshwa yiPolokwane City ngamagoli 2-1 ngesonto ledlule ePieter Mokaba Stadium. Umdlalo we-Kaizer Chiefs namaZulu FC uzoqala ngehora lesikhombisa endaweni yaseMoses Mabhida Stadium namhlanje kusihlwa. Mbukeli, bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Bekubo lapho kwi-comment section malana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.